UCyril Ramaphosa uthembise ukwenza ngcono izimpilo zabo bonke abantu baseNingizimu Afrika. UMengameli we-African National Congress uCyril Ramaphosa usekhulume okokugcina kubavoti ukuze abuyisele iqembu lakhe kuhulumeni. Ekhuluma enkundleni yemidlalo e-FNB Stadium ebigcwele phama, uRamaphosa uthe iqembu elibusayo linohlelo lokukhulisa umnotho, ukudala amathuba omsebenzi, ukukhulisa izinsiza nokwenza ngcono izimpilo zabo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Iqembu elibusayo lifuna elinye igunya ngemuva kokuthi kube yilona lodwa iqembu elike laba kuhulumeni kusukela kwaqala umbuso wentando yeningi. I-ANC ibhekene nolunye lokhetho olunzima kakhulu okwamanje. Kwakuwukuphusha kokugcina kweqembu elibusayo futhi lanyakazisa imisipha yalo. Amashumi ezinkulungwane agcwele inkundla yezemidlalo elayisha abantu abangu-94,000. Mhlawumbe ukukhumbuza bonke abahlali base-South Africa ukuthi izwe lisukaphi, futhi okunye ukuthi iqembu lisajabulela ukwesekwa. Phela lolu ukhetho obelunemiqhudelwano eminingi kusukela kwaqala umbuso wentando yabantu. Iqembu ngokungangabazi libhekene nenselelo enkulu. Ayikaze ibone owayengumongameli wayo ehola iqembu ukuze alisuse esikhundleni. Owayengumongameli wezwe, uMnumzane Jacob Zuma, ohola iqembu le-MK elisabisa ngamavoti amaningi e-ANC. Liqhakambisa umlando walo. Leli qembu lithi alinyakazi futhi linohlelo lokwenza kangcono nakakhulu. Emzamweni wokulwa nokuntuleka nokwemisebenzi nobubha, uRamaphosa uchaze kabanzi ngohlelo lwezomnotho lokubhekana nalokhu. Uthi abantu bazobe bephakathi kuhulumeni omusha we-ANC. Uphinde wathembisa ukwethula uhlelo lwase-Gauteng lwe-NSFAS oluholwa nguNdunankulu wase-Gauteng uPanyaza Lesufi. Lolu hlelo selubone izinkulungwane zentsha zicwila emathubeni omsebenzi. Kodwa akubanga ngaphandle kokugxekwa. uRamaphosa uphinde wakhuluma ngokubaluleka kwezempilo emhlabeni wonke kulandela ukusayina kwakhe i-National Health Insurance, NHI. Izindaba zangalesi sikhathi ubuzethulela uNothika Maphumulo, Inkanyezi News. Stay connected, stay informed.